Mantungwa amahle nina benkosi yakithi, nina basegabeni lakithi elimagabela amhlophe, nina bakaMashobane, nina bakaMzilikazi, usibopha sishomo sengumquba kubo kwaSokhumalo, injumbane yadluselwa lenxwala yabhasela abasondezeli kwaNtabazinduna. Unsingo yasha uphawu kwezikwazi ngendaba ngoba lishaya unyamazane ingwane. Umachopha amhlophe enhlamba amasoko yadela ukunyalwa zinyandezulu zamambulazi. Enhla nasezansi bakwethu ngiyanibingelela, nibingelelwa intungwa. Intungwa lasenhla kwaSokhumalo bakwethu kwikholo Khumalo TV. Ngizogijima ke bakwethu ngesikhulu isivinini, ngizogijima ngesikhulu isivinini ke ngamadodana ke enkosi ke uMashobana. Ngizothi nje kwelijikayo nina beqhawe angiqale ke ngenkosi ke uMzilikazi ke. Inkosi ke uMzilikazi ke yabe ke indodana ke encane ke inkosi ke uMashobana ke ngokweminyaka, yona ke eyayincane ke wonke kamadodana inkosi ke uMashobana. Kubukhosana ke yabuthola ukuthi ke isithole ke sasizala, kwabe ke kuyisithole ke esiphuma ke ebukhosini ke obukhulu bakwaNdwandwe ke uNompethu ke indodakazi ke inkosi ke uZwide. Ngalokho ke uMzilikazi ke wamenza ke waba ke inkosana, wathola ke ubukhosana ke ngalokho nabeqhawe. Kodwa ke eqinisweni ke wayengeyona ke indodana ke endala, babekhona bebadala ke kunaye, onzeni ke onoziwawa ke kanye nabanye ke nina beqhawe ke. uNompethu ke wayelanywa ke uThandile, uThandile ke wendela ke ingwenyameni ke uSobhuza. Kwazalwa ke uThandile ke wazala ke ingwenyama ke uMswazi wesibili. uThandile ke wathi ngenkathi eyokwenda ke ingonyameni ke uSobhuza ke wahamba ke nodadewabo ke njengempelesi, wayezokuba ke impelesi amxozele ke umphindi odadewabo ke lo omncane ke kwakuthiwa ufikile ke igama. Ufikile ke yena wazala ke uNdwandwe. uNdwandwe ke wafa ke ebulawa ke ingwenyama ke uMbanzeni ke, uMbanzeni kaMswazi ke wesibili nina beqhawe. Angihlabele mgamo, angihlabele mgamo. Mzilikazi ke wayengeyona ke indodana ke endala bakwethu, nina beqhawe, angihlabele mgamo. uNoziwawa, insizwa ke lena ayimkhulutshane ke, lensizwa umkhulutshane ke lona bakwethu. Wabuthwa ke isilo ke uDingane ebuthweni ke lomkhulutshane ke, nina beqhawe. Lensizwa ke lena kuthiwa ke kwathi ke kulwa ke impi yasempama ke, yalwa ke ngasohlangothini ke lukaZulu. Kuthiwa ke kwakukhona ke iqubu phakathi kwayo ke noMzilikazi, kwakukhona ke iqubu phakathi kwayo noMzilikazi. Kuthiwa ngaphambi kokuba ke impi ke iphume ke iyohlasela ke empama, iyohlasela ke inkosi kaMzilikazi, kuthiwa le nsizwa yagiya kakhulu, yagiya yasiphula isihlangu, yasiphula impela isihlangu ke, yaze yavukwa ke usinga ke, yagcina ke yephuleke emphini ke womkhonto, yawephula ke umphini womkhonto, uthi lo mkhonto ke phambi kwesilo ke uDingane esibayeni ke eMgungundlovu, isivuke usinga ke lensizwa. Kwathi ke ngenkathi ke uma ke impi ke isibuyile ke khona ke eMuseha ila kwawunkanise khona ke inkosi kaMzilikazi, sabuza ke isilo ke uBheki, isilo ke uDingane ukuthi ke ngabe ke kwakukhona yini ke okukhulu uNoziwa wayekwenzile ke ngenkathi ke impi ke isinyathela wabantwana, ngenkathi ke sibambene ngeyihluku. Zaphendula iy'nduna ke uNdlela kaSompisi kanye noNzuko kaSobadli ukuthi cha, kwawungekho ke okutheni ayekwenzile. Isilo ke sathukuthela kwasiphatha kabi ke lokho. Sayibuza ukuthi pho ke kwakwenziwa yini ke ukuthi ke phambi kwaso agiye aqephuze, bese kuthi ke uma ke isinyathela wabantwana bese ke engabe ke senza lutho. Sabe ke sesikhipha ke umyalelo ke wokuthi ke uNoziwawa uyaphanjaniswa ke nemvula. Ngempela ke waphanjaniswa nemvula ke uNoziwawa. Angihlabele mgamo ke uMzeni, uMzeni ke kaMashobana wayemdala ke naye ke nakuMzilikazi. Yona ke insizwa ke lena eyabikela ke iLembe ukuthi ke inkosi ke uMzilikazi ke kwakukhona ke ezinye ke inkomo ke eyayigodlile ke, yayingazethulanga zonke ke inkomo ke eyayizidle ke kubeSuthu. Siyakhumbula ke inkosi kaMzilikazi ke iseyinduna ke yeLembe, yathunywa ke isilo ke uShaka ukuba ke iyohlasela ke abeSuthu abahlopho eHarrismith eNtabazwe, yathi mayibuya-ke isidle-ke umhlambi weyinkomo-ke, yakhetha-ke unyoni kayiphumulo wonke-ke, yawugodla-ke yayigcinela wona, yangawusa-ke enkosini-ke uShaka, yawugodla. UNzeni-ke wabikela-ke iLembe ukuthi cha, zikhona ezinye iy'nkomo-ke la kwethu izigodlwe-ke uMzilikazi. Lathukuthela-ke iLembe-ke laphaka-ke impi-ke liyiphaka-ke liyibhekise-ke kuMzilikazi. Liyavela-ke igama-ke likaNzeni-ke ey'bongweni-ke zenkosi-ke uMzilikazi-ke uma kuthiwa-ke indaba yenziwe nguNzeni kaMashobana wazimela ngasemoyeni esikhaleni sikaBhejane. Unakane lwamnamathela emhlane lwamnakashela lwaze lwayoqephuza ngophondo uThubeni. Unakane-ke uhlobo lweyibaba, ngicabanga ukuthi sengachaza kakhulu-ke ngalo. Kuthiwa lwaluthi-ke uma lulumeke umuntu-ke lowo muntu-ke wayeshesha-ke ashone zingapheli-ke iy'nsuku ey'ntathu. Lwaxaka kakhulu-ke unakane-ke ngeminyaka yama-1800 nina besilo. Angihlabele mgambi uMdleleni, uMdleleni-ke iyashayisana-ke imibono-ke ngoMdleleni-ke. Ukhokho-ke wabakwamahlambi lona, ukhokho-ke wabakwamahlambi. Abanye-ke bathi-ke wabe-ke eyindodana-ke yenkosi-ke uMashobana, abanye bathi-ke qha wayengeyona-ke indodana, wayewumnawayo-ke wenkosi, wayewumnawayo wenkosi-ke, bobabili babezalwa kuzona nabeqhawe. Liyavela-ke igama-ke likaMdleleni-ke ey'bongweni-ke zesilo-ke uDingane, uma kuthiwa-ke obize amantunga kwaSokhumalo wasabela uMdleleni, wasabela uMakhatha. Leno eyokuthi-ke uMdleleni-ke wayezalwa ubani phakathi-ke ukaZikode-ke noMashobana, ake siyishiye-ke ilenga-ke okwamanje, sobuya-ke siyibone, sobuya-ke siyilungise bakwethu. Asihlabele mgama, asihlabele mgama. UNjiya, uNjiya-ke uzalo-ke lwaNjiya-ke lulapha ebuthonga koJozini koMangozi, koManguzi-ke kanye nabo wonke nje umhlaba uyalingana nina beqhawe. Uququ-ke, uququ-ke indodana kaMashobana nayo yafa-ke ebulawa-ke uMzilikazi, kuthiwa yayicheme-ke noZulu ngenkathi-ke kuxatshwene le nsizwa-ke lena. Unkabi yakhe, unkabi yakhe-ke uzalo lwakhe-ke lukontabazwe, uzalo lwakhe koluningi, uningi lwalo-ke lukontabazwe-ke kanye-ke nasey'ngxenyeni zaseNewcastle. uMakhatha, uMakhatha-ke naye wayindodana-ke yenkosi kuMashobana. Liyavela-ke igama lakhe njengoba sengizwile-ke sengichazile-ke ey'bongweni-ke zesilo-ke uDingane, uma kuthiwa-ke umemeze-ke amantunga kwaSokhumalo, kwasabela uMdleleni, kwasabela uMakhatha. Cha, ake ngimeke lapho bakwethu, sewashayile kanyani Nondlini, usewashayile kanyani amathunga, siwashayile kanyani sengwakazi. Mina beqhawe ngicela besilo bangene bakwethu kwishaneli bakwethu Kholo Khumalo TV, Kholo Khumalo TV ku-YouTube, bayisabalalise i-content. Oyinkosi nje, inkosi yasidaba amandla, awuyinkosi nje, inkosi yasidaba ulangamandla, inesikwe zimnyama, inesikwe zimnyama ezahlatshwa ngezinti zomkhondo. uKhumalo nje, uKhumalo wasidaba.